UNgqongqoshe Wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi wahlakaza ithimba le-PKTT ngenxa yokuthi uMnyango Wezamaphoyisa wawususungule ithimba elisha elizokwenza lo msebenzi owenziwa yi-PKTT izwe lonke. Kungani uNgqongqoshe uSenzo Mchunu engavumanga ukuchazelwa ngempumelelo ye-PKTT ekuphenyeni nasekubopheni izigilamkhuba ezenza ubugebengu obuhleliwe eNingizimu Afrika? Umbuzo uthi ulihlakaza kanjani ithimba eseliphenye labopha ongqondongqondo izigilamkhuba ezenza ubugebengu obuhleliwe eNingizimu Afrika? Leli thimba selibophe abantu ababulala osopolitiki, lahamba la eFort Hare labopha ongqondongqondo ekubulaleni nasekudleni imali yase-Fort Hare University, labopha abantu abathengisa ama-drugs, labopha izigebengu ezisatshwayo eNingizimu Afrika, laphinde labopha abantu akade bebulala izinduna namakhosi. Laphinde laya eGauteng labopha uKurt Matlala nabanye abenza ubugebengu obuhleliwe. Kungani uNgqongqoshe engabizanga lona leli thimba ahlale nalo phansi abuze ukuthi lisebenza kanjani? Kungani linempumelelo engaka ekuphenyeni nasekubopheni ongqondongqondo? Bese elenza ethatha lona leli thimba alisabalise iNingizimu Afrika yonke ukuthi lisebenze ukuphenya lize liyofika nase-Western Cape la kuthengiswa khona ama-drugs, kubulawana emini kaBar, nako-Eldorado Park, nakhona futhi aphinde alifake khona yonke indawo la kunobugebengu khona. Ngoba selitshengisile imiphumela ukuthi liyakwazi ukuphenya, liyakwazi ukubopha. Kungani yena ethathe isinqumo sokulihlakaza? Umbuzo omkhulu osidinga impendulo ukuthi asiphendule yona uNgqongqoshe yona ukuthi kungani ahlakaza ithimba elisiza abantu baseNingizimu Afrika, elisebenzela abantu baseNingizimu Afrika. Kungabe izinsolo ezithi uNgqongqoshe unobudlelwane nazo lezi gebengu ezenza ubugebengu obuhleliwe ziyiqiniso yini? Umbuzo odinga ubuzwe yena uNgqongqoshe, abuzwe yikhomishana kaMadlanga, aphinde abuzwe i-ad hoc committee, asinike izimpendulo.